Jesu, mina ngendlela nakuphila neqiniso. Wakhetha Jesu, ukhetha kuphila. Wakhetha Jesu, ukhetha imfutha letawuletha impilo ebomini bakho. Lalela mntakababa, khetha lekahle, khetha lekahle, khetha lekahle, khethani, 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 khethani. Sanibonani egameni likaJesu. Hallelujah. Lekasonje phambi kaNkulunkulu. Oh Jesus. Phakamisa izandla zakho. Dumisa uNkulunkulu ngalesandla lapho sakho. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Hallelujah. Oh, ngcwele, Jesus. ngcwele. Yes. Lord God. Kutsi watidalwa phela njalo tibabate matitsi tiphakamisa imehlo timkhanda ihlukile kuthiwa busuku nasemini atikhathali tisho ngamagama nje kuthi kuthiwa buso baNkulunkulu banake emalanga emlilo futhi lombhali buso bakhe shiya lamakhosa babalekela nomazulu kanye nemhlaba bangabe mile yena tindzaba tancibilile uNkulunkulu Nkosi hlile tisho lamagama ithi Jesus. Kuthiwa the 24 elders abese ayawo okhokhe bese bayawa bethula imiqhele yabo. Jesus. Bayete, bayete. Antelimakophaya avelataya Iliado siliva Melikapando shataya andikabakazo Iliafiado Shelibaba ya sandaya kepala dia sonia vela. Sibonga ukukhululeka. Sibonga ukukhululeka. Sialalila Laido Albivinika pando kopea sadika Sai Elina Vita Bella Raito Pena Andia Kapatota Ilfeya Feliando Kopea Aite Pena Filia Asupiata Sai Teya Kiato Ilibato Pena Feliato Pa Baldia Alfita Bekata Aitaya Taite Dai Elfeya Petata Dai Elfeya Feya Feya Mai Taitu Elepiaka. Jesus. Riala Baba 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 Satayata Ai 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 Obane semawe uNkulunkulu Elbaya feta benya. Lapho. Amadiya doko. Ili baba baba kata tata tata. Aya kata ya fila. Maike sinate. Sinate fetaya el finate. Mai Khalifa. Khalifa vela piato. Eti fiato meyata. Blood of Jesus. Angiletha moya engcwele Shadia Melifa Fenika Maliato. Hey, Jesus. Siyabonga. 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 Siyabonga priest, kashele tani sihlala phansi bazalwane. Jesu ngcwele, ngcwele Jesu. My brother, ngidawuthatha isikhathi esifishane kakhulu. Ngicela ukuthi uhambe nami eKhalipa. Isikhathi esifishane kakhulu egameni likaJesu. Ngicela kuvusela bafundisi abakhona phakathi kwethu ngegama lelihle likaJesu Kristu. Vusele bomake, vusele bobabe, vusele bogogo, vusele bomkhulu, vusele nabantu abasha, vusele kakhulu. Jesus is the Way to Heaven campaign team. Bazalwane, nangithulisana man, ngiyanivusela nami ngeligama likaJesu. Amen. Muhle uNkulunkulu. Awuthi muhle uNkulunkulu, muhle uNkulunkulu. Haleluya. Bazalwane ngakamhlanga sibongo, ngiyamthanda Jesu, uyinkosi nemsindiso empilo yami. Ngiyati ukuthi sikhathele dala silo sigwava kusukela ekuseni, solo siyagwava, kodwa kahle sigwabe ebukhoneni bakhe. Ayikho lenye indzawo lesingakhona kujabula khona ngaphandle kwakhe, ngiyo kuphela. Amen. Sifundza live bazalwane encwadini ya Genesis chapter number 2. Sitawufunda verse number 16 17. Ngicela lomunye amvulele Deuteronomy chapter number 30. Sitawufunda verse number 19, bese elekugcina sifunda Johane wekucala lolenga kusambulo, chapter number 3 verse number 4. Ngifundele abazalwane ngelibhayibheli lesiswati, Deuteronomy chapter 30 verse number 19. Deuteronomy 30 verse 19. Lamhla ngibita lizulu nemhlaba kuthi kube ngufakazi kini kuthi ngibeke embikweni kufa nekuphila, tibusiso neticalekiso. Ngakho khethani kuphila kuze niphile nine kanye nebantfu benu. Ngicela uliphinde makhe lamuhla wenta njani uNkulunkulu? Lamhla ngibita lizulu nemhlaba kuthi kube ngufakazi kini. Kulendzaba lengiyikhulumako ngibita lizulu ngilihlanganisa nemhlaba kuthi lokho kungithu kube ngufakazi. Chubeke. Kuthi ngibeke embikwenu kufa nekuphila. Le kunetintfo letingithu lengitibekile, ngibeke embikwenu, ngabeka kufa ngaphinde ngabeka nekuphila. Yes ma. Tibusiso neticalekiso. Ngaphinde ngabeka, ngikhumbule kukhona bofakazi labangithu, lizulu nani bazalwane nemhlaba, kufakazela indzaba layikhulumako uNkulunkulu. Ubeke kufa wabeka nekuphila, ukubeka embi kwemuntu, wase ubeka sicalekiso wabeka nani nesibusiso. Chubeka ma. Ngakho khethani kuphila. Bese uNkulunkulu soya decide ngoba unolithando, uthi khethani ini? Ukuphila. Kuphila. Chubeka ma. Kuze niphile nine kanye nebantfu benu. Kuze niphile nini, kungaphili nine nodvwa kodwa niphile nani nebantfu benu. Cedzela ma, socedzile. Sengicedzile 19. 19. Ngicela uphuthume ke make uyongivulela Genesis chapter number 2 ufunde 16 na 17. Verse number 16. Nkulunkulu Simakadze wamyala umuntu wathi kuye, ungadla ngekuthanda kwakho tonke titselo letilapha ensimini, kodvwa ungasidli sitselo sesihlahla sekwati lokulungile nalokungakalungi, ngoba mhlazane usidla. Ngasemake uNkulunkulu uniketa umyalo, uniketa umuntu. Amen. Amen. Chubeka ma 17. Kodvwa ungasidli sitselo sesihlahla sekwati lokulungile nalokungakalungi, ngoba mhlazana usidla uyawukufa nekufa. Mhlazana usidla leso sihlahla uyakufa nani bazalwane nekufa. Lekugcina make 1 Johane chapter 3 verse number 4. Johane wekucala chapter 3 verse number 4 bese siyathandaza. Johane wekucala chapter 3 verse number 4. Verse number 4. Wonke umuntu lowenta sono wephula umthetho. Wonke umuntu lowenta sono wephula umthetho. Ngobe sono sikwephula umthetho. Ngoba sono sikwephula ini? Umthetho. Ngoba iEdeni bekade isymbolize noma bekade ilethe izulu emhlabeni. Bekade kungumfanekiso welizulu kodwa libe lisemhlabeni. Ingakho bayibita ngeparadise lensima yaseEdeni. Jesu mafika emhlabeni kunemagama lawakhulumako makafundisa abafundi kuthandaza. Uthi umbuso wakho awude emhlabeni, intando yakho ayendeke la njengalokho endiyakubezela ezulwini. Abekade amemetela lekwake kwendeka ekuqaleni, ngoba umuntu abekade aphila embusweni kaNkulunkulu kodwa besemhlabeni. IBhayibheli lithi ngofunza encwadini ethi Hlabelelo 115 verse number 15 lithi emazulu angawasimakade kodwa umhlaba wasuniketela abantu. Simakade abekade ayinkosi emazulwini, bese umhlaba umuntu abekade ayinkosi emhlabeni. Yingakho uNkulunkulu wase uniketa umuntu emagunya ekuphila kulomhlaba, wathi konke lesemhlabeni uphathwa nguwe, buswa nguwe. Tonke tilwana tiletha Adamu atethe emagama, ngoba yonke into emhlabeni bekade ingaphasi kwesandla semuntu. Chapter 3, liBhayibheli lithi uNkulunkulu wase, chapter number 2, uma uNkulunkulu ambona Adam ukuthi akukalungi ukuthi ahlale yedwa, iBhayibheli lithi wase umendela umsiti, legama lakhe kunge. Chapter 3, uma ifika inyoka itawukhuluma na Eva kuthi uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ungadli lapha. IBhayibheli lithi Eva wabona lesihlahla sifanele ukuthi singadliwa ngemuva kwekuxoxisana nenyoka. And inyoka, bazalwane, bekade ichaza sitha sita kumuntu, ngoba encwadini ya-Isaiah chapter 14 bekukade kunempi lenkulu ezulwini, Sathane atiphakamisa kusesenguLucifer, afuna kuthatha sihlalo sebukhosi. Kwase kuba nempi lemangalisako ezulwini, ngoba Sathane bekade atiphakamisa, wathi uma aphonsela phasi emhlabeni ayingilozi. Remember, liBhayibheli lithi mawufundza amaHebheru chapter 1 verse number 14, lithi tingilozi tiyimimoya lesebenzela kukhonta thina. Sambeni, bazalwane. IBhayibheli lithi uma aphonswa Sathane emhlabeni, kuvakala lifu lithi nako kuwe mhlaba. Uma Sathane afika emhlabeni, wafike waqalata tilwane lebekade tinenhlakanipho, wayithola inyoka inenhlakanipho. Ebazalwane, ngiyazi ukuthi umuntu wake wakhulumisana nesilwane, understandana. Yingakho Adam uyakhona lokwetha libhubesi, alibethe ngelibhubesi, enelibhubesi lathi ukuthi ngilibhubesi mina, ngoba umuntu abekade akhona kuxoxa nesilwane befane. Yingakho Balaam uma atawushaya imphongolo, liBhayibheli lithi kuvala imphongolo iyakhuluma, ithi ungishayelani kuze kuba kathathu, ngoba Simakade abekhona kwenta imphongolo ikhulumise kwemuntu, ngoba ekuqaleni silwane bethi khona kuxoxa nemuntu bavakha pha. Uma ifika inyoka iqonda thini, afika sathana uqonde enyokeni yangena. Khumbula, abekade afuna bukhosi ezulwini, wangabuthola. Mafika emhlabeni wathola umuntu lengumfanekiso waNkulunkulu, wathi imission lebenginayo ngisele angiyilahli, ngiyayifuna. Wangena kungena enyokeni, wakhuluma na Eva. LeBhayibheli lithi Eva wabona sihlahla sifanele kudliwa. Thatha, Eva, wadla lokudla konke, kutanifaka enkingeni ngoba anikhethi, dla everything, konke niyadla. Uyadla, maceda kudla uyathatha mi Adam na Adam uyadla. Ngalesikhathi nje Adam aceda kudla, leBhayibheli lithi emehlo abo bobabili asa ayavuleka. Ngalamanye amagama, ngaleso sikhathi sase. Siyangena sono. Uma singena sono, emagunya uNkulunkulu bekade awanikete abantu ngaleso sikhathi, masinyane Sathane wawathatha ngoba abevele afuna kubusa, wawathatha emagunya abakuye. Uma emagunya akuye Sathane, ngako so uba inkosi emhlabeni, umbusi walelive, so uba umbusi wemhlaba kwase kuba nguSathane. Ingakho iBhayibheli lithi lo nkulunkulu walelive sophukutsekisile tingqondo tabo. Kahle kahle Sathane abengasuye umbusi walelive. Umbusi walelive bekade kungumuntu, kodwa ngenxa yekungakhethi edlabonke walahleka umbuso kumuntu wase ungena kuSathane. Ene Sathane uma afika wase udalela sono, and inkokhelo yesono kufa. Sangena kanjalo sono emhlabeni. Uma singena sono, uNkulunkulu ngoba unelithando nemuntu, nikhumbula ukuthi sono kungalaleli ini bazalwane? Umthetho. Kuthiwa yilo sono. Then now bazalwane, la lesifunza khona encwadini yeDeuteronomy, uthi ke ngisesiyathandaza, uthi ke uNkulunkulu, "Lalelani sive sami sa-Israyeli, kunaletintfo lengitibekile embikwenu, and lizulu litaba ngifakazi." Why lizulu libe ngifakazi kule ndzaba? Kapando ebrato villa selia amakho phaya. Inkosi yamanyanda ichaza ngithini mfowethu? Bazalwa, uma akhuluma kanje encwadini yeDeuteronomy, abekade uNkulunkulu anehlelo ngemuntu. Lihlelo lakhe bengukuthi ufuna kubuyisela umuntu, ambuyisele ensimini yase-Eden, kodwa nawo kuze ambuyisele kahle kudingeka bafakazi kamareliadosa lababili labatawufakazela luhlelo lakhe. Amen. Yo, le ndiyesinda bazalwane. Uma abita izulu, abita nemhlaba, lizulu lahlala kulo uNkulunkulu, yinto yamoya, angeke uze uyibone ngamehlo asenyameni. Then umhlaba yinto lesiphila kuyo, and iplan lasimakathe abefuna kuhlanganisa lizulu alihlanganise nemhlaba, kodwa kuze akwente lokho kwabita ukuthi Jesu, ngoba abevele akhona umhlaba ungakasekelwa, Jesu aNkulunkulu amelela izulu, wase wembatha inyama letawumela umhlaba. Uma lizulu lihlangane nemhlaba, kwakheka fakazi onamandla, kwakheka fakazi onamandla. LiBhayibheli lithi Jesu abekade uNkulunkulu abonakaliswe enyameni. In other words, kuJesu bekuhlangana lizulu kwahlangana nemhlaba, umhlaba nezulu kwahlangana kuJesu ndawonye. Yingakho umhlaba nezulu bekade kuqhelelene ngendzaba yesono besingenile. Umuntu emhlabeni abenganayo access ezulwini, nezulu belingakhona ukuthi emhlabeni, kodwa kwadingeka indoda letawuhlanganisa sekwehlukene. Kwabita Jesu asezulwini amphathe inyama lebamba umhlaba, athi uNkulunkulu amphethe umoya. Feliatosa Beta Protopaya Uliato Efiano Sata Wathi ngiyamemeta manje Feliato Yelebabosata Uliate Kepaya Felela Feyato to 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 Lelezulu lalelani Mgungundlovu nayi le ndoda ithi khethani ithi khethani kuphila ngiyavuma sifikile solo sakuletha kufa lalela mntakababa sawufikile wathi khetha kuphila labatamkholwa angeke basafa sebataba nempilo nayo impilo iyachichima. Khethani kahle kodwa khethani kuphila. Khethani kahle khethani kuphila. Hallelujah. Khethani kahle khethani kuphila. Shilabo Akusaya Shifratosta Masuperiada Uma abidethu lemhlaba Jesu mafika emhlabeni wafika watawusehlulela sona kanye nekufa uvakala umpostoli Pawula uthi kufa seluphi lidonsi lwakho nawe sono seluphi lidonsi lwakho ngoba wafika kuJesu sono side mandla wena besiyaphila lalela mntaka baba khethani kahle ngibekele phi kwenu ngabeka kufa ngabeka nekuphila kodwa khetha kahle wena ukhetha impilo nangu Jesu mina ngendlela nekuphila neqiniso wakhetha Jesu ukhetha kuphila wakhetha Jesu ukhetha imfutha letawuletha impilo ebomini bakho lalela mntakababa khetha lekahle khetha lekahle khetha lekahle khethani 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 Unemanga Sathane akanamandla nani. Lalela mntakababa, kube magama Jesu wathi nangu umbuso walelive kodwa akanamandla phezulu kwami. Lalela mntakababa, wakhetha yena akanamandla Sathane. Kaparadosa pa Veto brata paya Eltakabeya fitato Elfinato payata Reya topenda Ngibeke thungo phambili laza nemuntu lamuhla. Lofuna khetha kahle. Nathi wetimvula tibeni. Uyabona ekuqaleni uNkulunkulu akazange akhethele. Waphela mento umuntu waphelela. Kodwa safika sono. Sewenda umuntu ukuthi athi khethele. Ungathi khethela kahle lamuhla. Tikhethele nje. Noma kufa khona, noma kufa kukhona. Kodwa utinqumele nje. Uthi ngiyakhetha kuphila. Noma siqalekiso sikhona. Uma ngabe uyafuna ukukhethela kahle mntakababa Jesus khumbula ukuthi kubekwe kufa babeka ena mangabe ufa ufa inguna angikwethusi angifuni ukuthusa kodwa uNkulunkulu khuluma lamagama beke tintfo letimbili beke kufa wabeka phila kodwa uthi namuhla khetha kahle sono besikade sinemandla empilweni yakho kodwa wakhetha Jesu sono sibabethe amandla lalela mdala uthi ke uNkulunkulu ukhetha kahle ukhethe mphile ukhethe mphile Yes. Khethe mphile cela kuthandaza nemuntu lokhetha mphile namuhla cela kuthandaza nemuntu lokhetha sibusiso phakamise isandla sakho lapho lokhona khona uthi Nkosi ngikhetha sibusiso lamuhla Nkosi ngikhetha kuphila lamuhla phakamisa isandla sakho mntaka baba lapho lokhona khona phakamisa isandla sakho mthandaze naye lokhetha sibusiso phakamisa isandla sakho lokhetha kuphila phakamisa isandla sakho ufuna kusindisa wena uNkulunkulu uyakuthanda uziyakhethisa uyakhethela uNkulunkulu ukuthi khethela ukuphila uyakuthanda uNkulunkulu uyakuthanda mando khophaya fetha bria dostifika uyakuthanda mando khophela linka braka via velima khophela anida makho kodiasa kwasha ngisiteni siteni siteni kwasha bonke phonse tandla ngicebete ngephambili Mina ngicela kunye ukuthi uma ukhethe kuphila wena ukhethe sibusiso kuphela nje kuphela awu hayi bo Jesu bazalwane bakhona labasengathandazi bakhona labasele ngemuva labafuna lento lekuthiwa kuphila Bafuna khetha kahle. Bafuna sibusiso. Bafuna bayancenga uNkulunkulu. Ungcwele. Sengikhulume nabo bazalwane khona bazalwane abahleli lapha phansi laba ifakwe le ena bafuna ukumlalela uNkulunkulu ebazalwane lalelani lokhu lokwentako utendela wena awendele umuntu lolo funa lolo kumele ukwene sinqumo sakho wedwa lekumele usithathe awubuki nemngane wakhe eceleni uyatinqumela nje uthi nje uNkulunkulu nami mina ngiyafuna lokukhethela mntaka baba lingakwendlule lithuba leli lingakwendlule kanti ukhona uyakufuna lokuphila sakho sendlu ungasiphakamisa nje sakho sendlu siphakamisa Awu Nkulunkulu. Haleluya. Mfundisi wami, ngiyacela ukuthi umane ubahole emthandazweni. Wonderful God. Bashele intandla bazalwane. Bakhetha kahle. Ukhumbula ngalephe uthi lo bhuti loya lebekade afake isudu leli yamachain yathiwa ikhuluma lenza bangangamlalela. Mfundisi, cela uthandaze nabo naba laba labane Nkosi yami. Bakhetha kahle. Yes, Jesus. Ngeke ngizendiswe. Praise the Lord. Uma kathi ukuphila usho kona lo. Praise the Lord. Uma kathi ukuphila usho kona lo. Thandaza nabo mfundisi. Selifunziwe bazalwane. Selifunziwe bangcwele. Ngicela ukukuniketa i-chance yekugcina. Sengithandaza. Mfana sekhaya lapho uhleli khona phasi. Live lenkosi silive sonke. Likhulumile etimpilweni tethu. Naku kuphila lokutholakala kuSimakadze. Naku kuphila lokutholakala kuJesu. Namhla ungeva ngathi konke kuhamba kahle. Ngeva ngathi imali iyakuphumelelisa. Ungeva ngathi umndeni uyakubiyela. Ungeva ngathi unefamily iyakufudumeza. But ngifuna ukukutshela mfana sekhaya. Uyamdzinga Jesu wena. Uyamdzinga Jesu wena. Kunento bazalwane lesingeke sikhona ukuyibalekela. Emhlabeni sisaphila unaku lokuthiwa kufa ende kufa kufihlekile akekho lokwatiko ukuthi kutawufika nini mana sekhaya lebhasi loyigibele inesiteshi mntwana sekhaya awusathi siyawumanini ngenteka namhla kusikusa isenawe ngabe ubuya buthi umbutumile uthi njengoba ima lebhasi ngabe uyadana nenkosi Jesu na ngale la siyakhona akukho lano layothola khona ichance but ngalana namuhla utentela matsanza namhla ungenta konke lofuna kukwenta but lapha la siya khona simelwe kunye kuhlulelwa cela ukukuniketa lo mnyango usavulekile wena lo lapho ungavumeli sitha nalamuhla sibambe yakho impilo ngicela wena lo lapho uyimuva uNkulunkulu akhuluma nawe ungavumeli sitha nanamuhla sikunqobe nanamuhla sikuhluphekise nanamuhla sikubulale ngifuna ukukutshela mbana sekhaya ukuthi kukhetha Jesu utabe ungenteli family yakho utabe ungenteli umngane wakho utabe ungenteli konke lokukhona emhlabeni but utabe utisita wena emphefumulweni wakho kuliqiniso ukuthi uma uphethe libhayibheli enyameni uphethe kufa kuliqiniso ukuthi uma uphethe libhayibheli enyameni uphethe lide but ngifuna ukukutshela namuhla emphefumulweni uyatikhulula wena emphefumulweni uphethe kuphila kwangunaphakadze sengiyathandaza mbana sekhaya sengiyathandaza mbana sekhaya ngithi nayi chance nayi chance nayi chance sengiyathandaza babe wethu longcwele Mninimandla onke wena baba lo ethembekile. Lohlala njalo unathi mihla nemalanga. Nange somandla umntwana wakho nanamuhla. Uthi yatingumela somandla enhlitweni yakhe. Uthi baba uyakhetha ukuthi inkosi yamakhosi. Ngenelela ke somandla namhla wente lishintsho. Thikomphefumulo wakhe somandla uyahlukanisa. Kuphila nekuye kulahlweni. Egameni likaJesu Kristu uyamkhipha somandla lapho moya longcwele encwadini yekuya kulapho kulabalahliwe umfaka encwadini somandla yekuyawuphila kulabanguna phakadze egameni likaJesu Kristu uthe wena babe masifuna wena kuqala konke babe kuyawube sekuyalandzela egameni likaJesu Kristu namhla babe uyatibonakalisa buwe bakho Ndikwalomphefumlo lona babe waze wakhululeka waze wakhululeka waze wakhululeka. Egameni likaJesu Kristu, Baba wethu longcwele, nimandla onke, wena Baba lowethembekile, umntwana wakho Baba lona uyangena Baba kwempilo yakhe namhla, uyambamba Somandla ngekuvuma, ngekukhetha, wase wayenta into lenhle Babe, bese uyangena wenta lishintsho sikomphefumulo wakhe egameni likaJesu Kristu. Wena mdala wetinsuku, uyahlukanisa tukwempilo yakhe kufa nekuphila egameni likaJesu Kristu, igama lelinamandla, igama lelingetulu. Baba wethu longcwele, Simakadze, Nkulunkulu lowethembekile, Nkulunkulu lohlala mihla nemalanga unathi, ungasiyekeleli naye Babe. Umntwana wakho lokumati kangcono wena uyangena tukwempilo yakhe Somandla, uyamkhulula, uyamkhulula, uyamkhulula ngegama likaJesu, igama lelinamandla. Uyakhetha-ke Baba enhlitweni yakhe, uthi ngenelela mdala wetinsuku, ukwente nakumuntu langakwati kukwenta, bese Somandla uyahlukanisa kuphila nekufa kuye egameni likaJesu Kristu kuze kube phakadze. Baba wethu longcwele, nanguSomandla, mntwana wakho nomati kangcono-ke wena, ngena tikwempilo yakhe Somandla, wenta umehluko, konke kwesitha nemimoya kuyasuka tikwemphefumulo wakhe, ungena wena Babe, wenta lishintsho kule mpilo le egameni likaJesu Kristu. Nanamuhla Baba uyatinqumela ukuthi inkosi yamakhosi wena Baba, akekho lo njengawe, akekho lofananiswa nawe. Nanamuhla Babe uyahlukanisa kuye kufa nekuphila egameni likaJesu Kristu kuze kube phakadze naphakadze. Yonke imimoya iyasuka kuye, out, out, egama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena sithi uyasuka kulo mtimba lo, uyelakalashi lapho la usuka khona egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, igama lelinamandla, igama lelingetulu. Siyabonga sonini nanini ukuthi bayakhululwa namuhla bantwana bakho Babe. Nanguya naloya inhliziyo yakhe Baba levumako, nanguya naloya inhliziyo yakhe Somandla levumako namuhla, nanguya naloya inhliziyo yakhe Babe levumako namuhla. Seyikhulumile intombi yakho Babe, konke Somandla tingadi tabo tisukile etandleni tethu egameni likaJesu Kristu, setikibo. Siyabonga Simakadze, siyabonga mdala wetinsuku, egameni likaJesu Kristu kuze bephakadze naphakadze. Amen and amen. Besiyakhuluma emlonyeni wakho. Sibili ngithi Yawe egameni likaJesu. Wonderful God. Musu ukulibala uye ekhaya. Ngibo bonke laba namhla kusihlwa Nkosi. Yes, Jesus. Labathathele step Nkosi bethu abatakukhonda. Siyakubonga Baba wethu oyingcwele. Siyakubonga libo lamakholwako. Siyakubonga Mphathe kaDavide. Lesikwati ngako Nkulunkulu wena. Akwendeki ukuthandise abantu babusanisele lide. Siyatithoba phambi kwakho Nkosi yekuthula, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sisemuka Babe ngekuhlukana kwethu. Siyawuphumula Nkosi, sisikuthula lokwedlula kokuthula Nkosi akuhlangane nathi sonke. Endleleni yonke Babe sethembe wena. uNkulunkulu oshithe utawubuya masinyane. Hey, ngegama likaJesu. Inkosi yami letabuya masinyane. Babe ngiyathandaza. Sebentu wonke Babe, konke lokwentekile kusukela itolo kuze kube kunamhla Babe kusihlwa, siphakamisa indumiso, siphakamisa kubonga. Siyakholela Babe ukuthi konke lokwenteke la wena usezulwini Baba uyajabula. Ngelibito la Jesu Kristu waseNazaretha, uyawusivikela Nkosi indlela yonke, uyawuba nathi Nkosi konke Babe sibona. Amen and amen. Amen. Hallelujah. Siyabonga abazali egameni lenkosi. Mane angeva MC ukuthi kusasa sicala ngabani. Egameni lenkosi, haleluya. Bengingakafiki bazalwane, mhlawumbe bashido ukuthi kusasa sithatha ngabani isikhathi. Sibonge bazalwane kuhlonipha.